Sanibona, ngibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esethe waphinde wasibusisa ngokuthi siphile, wasibusisa ngokuthi sivuke sisakhuluma, sisahamba, sisakwazi ukwenza yonke into esithanda ukuthi siyenze. Kuyithuba kakhulu bantu bakaNkulunkulu, kuhlezi kuyithuba kahle kahle uma sisalapha emhlabeni ukuthi sikwenze konke isandla sethu esikufumanayo ukukwenza, ngokuba uma selingasekho leli thuba la siyakhona akukho umcabango nakwazi nakuhlakanipha kuphi endaweni yabafileyo. So uma sisenza nje konke besifisa ukwenza ngayizolo kwangenzeka, ukuvuka namhlanje ukuthi sikwazi ukuthi sikwenze konke sibesifisa ukwenza ngathangi or last week kwangenzeka, ukuphinde uvuke futhi. It is a chance for you to do better. It is a chance for you to try again. It is a chance for you to keep on practicing. It is a chance for you to make most of yonke into ofisa ukuthi uyenze, ngoba singabantu kunezinto eziningi esihlezi sifisa ukuthi sizenze lapha emhlabeni, esihlezi sifisa ukuthi sibone ziphumelela, zi-achieve, but thola ukuthi we fail ngesikhathi esidlulile, and being given more time or more platform or more authority, ithuba elikhulu eliyingqayizivele ukuthi uphinde uzame futhi, uphinde uwenze futhi, uphinde futhi uhlobonge and try again, uzufinyelele lapho uthanda ukuthi ufinyelele khona, ngoba usuke uthanda vele. But without ithuba awusoze wakwazi ukufinyelela, because ungazama izolo uthi uzama ukufesa, uzama umsebenzi, uthi uyavuka namhlanje awusenalo ithuba lokuthi ukwazi ukuthi uyosebenza, mhlasimbe usulimele, mhlasimbe usuyagula, mhlasimbe sekwenzeka anything ngawe. But if sisaphila, sisabona, sisahamba, sisakhuluma, sisenza nanoma yini, kusayithuba lokuthi sikwenze konke isandla sethu sifumana ukwenza. More especially abantu baNkulunkulu, one thing engithanda ukuthi sihlezi sikhumbula ukuthi ithuba lokuphila, ithuba lokwazana noKristu, ithuba lokwazana noJesu, ithuba lokwenza kahle, ithuba lokwenza kangcono, ithuba lokukhulisa imindeni yethu kangcono, ithuba lokuthi sikhulume kangcono, silungise izindebe zethu, ithuba lokuthi sigqoke kangcono, silungise wardrobe wethu, ithuba lokuthi sidle kangcono, silungise diet yethu, ithuba lokuthi sihambe kangcono endleleni, silungise indlela zethu, ithuba lokwenza kahle ngaso sonke isikhathi. Because singabantu angifuni uqamba amanga, sibhedisiwe, siluthekisiwe, siqanjeliwe amanga, sidisiviwe ngezindlela eziningi kusukela ekuzalweni kwethu. So leli thuba leli njengoba sisaqhubeka sisaphila, ithuba lokuthi sikwazi ukuthi senzele ama-corrections, silungiseni la sona ikhona, silungiseni la shelele khona, sibuyeleni endleleni efanelekile nelungile nesizayo nekumele vele sihambe ngayo. So kuningi esingakhuluma ngakho, but uNkulunkulu these days ubetshela kakhulu enhlizweni yami isihloko esithi omama mababe zinhlokokazi, omama mababe zinhlokokazi. Kahle kahle yazi ukuthi one thing I've realized ukuthi umama kahle kahle uyena kahle kahle umuntu owenza zonke izinto ekhaya, uyena umuntu ohamba yonke odlala yonke indima, ohamba konke, uhamba kuzo zonke izindawo, uhamba ekudleni, ahamba ezimpahleni, ahamba othandweni, ahamba ebusuku, ahambe ukwenza konke kahle kahle, uyikho konke, uyena oyinsika, noma ngizothi oyinsikakazi ekhaya, because ikhaya elingenayo umama lingabi nayo imfudumalo, lingabi nalo uthando, lingabumbani, lingakhuli, kuyengenzeka izinto eziningi. But ikhaya elinomama liyakhula, liyadlondlobala, whether lidlondlobala ngesakhiwo, ubonakala umuzi ukhulu ubangaka ngenxa yokuthi umama unengqondo, umama uhlakaniphile, umama uyazi ukuthi imali iyasetshenziswa ngokwenza izidingo, kudingeka izidingo kuqala. Ikhaya libonakala ngokuthi lihlezi lilihle, liclean, because umama uyena owaziyo, onegunya lokuthi negqozi lokuthi indlu kumele ihlezi ine hygiene, kumele ihlezi clean, kumele ihlezi yonke into i-right. Like
kubonakala ikhaya izingane zanda, because umama uyena ongumzali, uyena owandisa umndeni, uyena owandisa ikhaya, uyena olukhulisayo, uyena oqinisayo, uyena obuyisayo libe nothando, uyena otshalayo, uyena owenza ubumbano, because uyena ohlanganisayo ukuthi hayi basubanibane woza nawe woza, anihlalise phansi kukhulunywe kulungisa izinto. Uyena umuntu olungisayo, olungisisa konke, kubonakala ekhaya ukudla kungapheli kukhona, because umama uyena ohlakaniphile, uyena wazi ukuthi namhlanje kuzopheka ukuthi nokuthi nokuthi, ukuthi kuzodliwa izingane, ukuthi kulungele ukuthi ubaba ufuna ukuthi kuphekwe ngaleli zinga leli, kuphekwe lokhu bese ke kuyasala. You know, umama uyena ohlakaniphile zonke lezo zinto. Ngaleyo ndlela uyena insika, uyena okwenza konke, uyena okufeza konke. And futhi one thing that is so amazing about abomama, especially thina abantu besifazane. Well, I'm not saying umama, by the way, but what I was trying to say ukuthi especially into ebalekile kumele siyazi ngabantu besifazane ukuthi they are good at multitasking. They are good ekwenzeni izinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Umama engabuya emsebenzini, number 1 uyabuya akungcolile endlini, akuphekiwe, ziningi izinto ezidinga ukwenziwa. Alright, naba abantwana uzothi uyafika number 1 uqala lapha awash rice asheshise, uyazi ukuthi libe liyabhadla lapha, acoca aphonsa inyama, kuyabhadla lapha esitofini, wenza njani, ubuya uyaqoqa uyashanela, nazi ingane kubekiwe amanzi lapha yana eyodwa siyaqala iyakhumula iyageza, abayitshela ukuthi ukhipha into zakho njalo ngizogeza, ibuwenza ukuthi ibupholisha icathulo wena sibanibane, unjalo ubhizi ubuya check lapha ibhodi, uyagovuza, uyaqhubeka uyashanela, uyaqhubeka wenza imphako yengane yokulungisa eksasa. Multitasking enza izinto eziningi ezahlukahlukene eyedwa ngesikhathi esisodwa. Na mind you ubuye emsebenzini ukhathele, she was busy working whole day, eshona le nale, whether kade busy ngecomputer, busy laptop, busy efundisa, busy clean ama ukuthi sejaldini, busy enza izinto eziningi, but usiyabuya usewenza the very same thing nalapha ekhaya ngokusheshisa nangengqondo ehlakaniphile ukuthi okay, ngoba kuyintambama kuzodinga ukuthi ukudla kube kubhadla lapho, ngoba cleaniwe angibe ngicleana kodwa kube kubhadla lapho ukudla, mhlasimbe futhi abewasha lapha ngaphandle, kuningi mana akwenze, nezitsha usezifakile lapha kusinki, vele usebekile amanzi, sekuyathela, kuyasheshiswa, kuyasetshenzwa, kwenziwa yonke into manje, ngoba makushaya ethi kumele kudliwe, kumele kulalwe, kumele kuphunyule, kumele kurelax, kumele kwenziwe nanoma yini engenziwa. So it's very important ukuthi umama ngaso sonke isikhathi ngekudlala kwakhe indima enkulu emndenini ayidlala ngendlela ezoba noNkulunkulu phakathi, so that kuzokhuluma uNkulunkulu lapha ekhaya. One thing I've realized ukuthi I do not know ukuthi kulesikhathi sesiphila kusona abantu, it's either they have forgotten their responsibilities or abawazi ama responsibilities wabo, or bayawashendezela, or bayawaziba, or abasawafuni ama responsibilities wabo. Yazi umama umuntu one authority enkulu kangakanani, umuntu onegunya kakhulu kangakanani, umuntu okwenza konke kakhulu kangakanani, umuntu okufundwa kuyena kakhulu kangakanani, umuntu okwenziwa imithetho yakhe nentando yakhe kakhulu kangakanani. And I would even see even in many families ubaba uyakathi ngisho ingane ngacela kuyena athi hayi hamba ucela kuma wakho, because umama uyena onegunya ngezinto eziningi, une authority kukona konke. Like how une authority ekudleni, ukhala sakhe isicathulo efrijini, khale sakhe isicathulo kwezezimali, khale sakhe isicathulo ngezinto eziningi, uyena onegunya ne-authority, khale isicathulo sakhe kusofa, kuhleli bani, umbethe yiphi ingubo, ugqokeni, ugqokile ijezi. You know, everything revolves around the mother, revolves around unkosikazi, revolves around nensikazi, lenhlokokazi le engowesifazane. So bese kuthini iBhayibheli? Owesifazane oyakhayo indlu, sorry, ongayakhi indlu, oyakhe indlu engekho uKristu uyakhela ize. Abese incwadi Izaga 31 zikhuluma ngowesifazane ohlakaniphileyo, okhuthele. And umuntu wesifazane ohlakaniphile uyakhuthala, avuke ekuseni bonakale kuseyaphephezela ukwashingi ngo7, uvuke nini uzoyibuza, bonakale sekuyadliwa ngo8, uvuke nini sekudliwa nje, sekuphekiwe iparish, liphekwe nini,
Why? Because owesifazane okhuthele ngaso sonke isikhathi. So abantu besifazane kumele bazazi ukuthi bane-authority kangakanani, banegunya kangakanani, kuncike kubona kangakanani, everything ilele kubona. Ngoba iy'ngane zizwa ngabo, iy'ngane zilalela bona, iy'ngane zitshelwa yibona, iy'ngane zilindele kuye uma uzothini. Hawu ma, ngiyamazi nje uma akafuni into zakhe yithintwe mengekho. Yo uma akafuni nje, uma wathi and ingane iyama ekutheni uma wathi. Kufana nengane mayizohamba emgaqweni mhlasimpe izo-offerisha ulift nani. If umzali wayitshela wathi ungalinge wagibela nanoma iyiphi imoto ongayazi, izokubambisisa lokho ithi nje mina uma wathi ngingalinge ngagibela imoto engayazi. Mina uma wathi ngalinge nje ngithembe nombani. Uma wathi ngalinge because amagama kamama ayahlala nangampela. Kufana noma umzali ezoyala ingane yakhe ahlale nayo phansi. Ayitshela ukuthi mntana usukhulile njengamanje sebezokushela abafana sizokwenza ukuba no 2 no 3. Lawo magama ayahlala enganeni izoyilahlekela yona ngokuthanda kwayo ngoba nakho vele emhlabeni kukanjena kuyaluthekiswa bonke abantu ngendlela abaluthekisa ngayo, but ingane ehlakaniphile izokwazi ukuthi mina uma wangitshela, mina uma wangiyala, mina uma uhleze engitshela ukuthi nokuthi uma this uma that, because umama is everything empilweni. Umama udlala indima enkulu. Manje lo muntu lo wahlala kuyena wena mntwana, wahlala la esibeletheni sakhe 9 months, ulele kuyena, ulele phakathi kuyena, wavela ngaye kwasuka kwisicu sakhe kwase kwavela wena. 1 month ulibele uvela uyihlule, walibele uqhubeka 3 months sewunamehlo sewunanani, waze wakhula yonke into ayidlayo uyidle nawe, yonke into ayenzayo ureact nawe to whatever, yonke imizwa yakhe ureact kuyona. Wathi sekuzala wancela yonke into ayiyo, wancela umhliziyo enhle, wancela ubumnene, wancela ubuzulu uma ukuthi umzulu, wancela ilanguage ubuXhosa uma ukuthi ubuXhosa, wancela konke. Waphuma unebala lakhe, waphuma unenwele ezimnyama suce, waphuma unwele ezimbovu, waphuma unezinqa uma ukuthi umama wakho unezinqa enkulu, waphuma unayo yonke into oyuyena. So unguye kahle uma wakho. That is why yonke into ehlangene uma wakho ithinta nje 100%. And that is why in most cases kubantu seke bayizwa le feeling. That is why umzali mehamba emhlabeni uma wakho kube ngathi uthi kusuka isicu sakho thizeni, kube ngathi uthi uhlukana phakathi nendawo, uwafu wakho usuke sekuphelile ngawo. You feel a certain pain, a deep pain, very deep, engakhohlweki, ongalinge futhi ngithi wayivala nga something, ayipheshe ngasalo tape, ayipheshe ngalutho. Whether bengathina abantu abaningi, whether bengabaseduze kwakho and bakurawunde, bahlale nawo bekubhekile for what inyanga yonke uyiviki lonke, but that feeling ayiphesheki because kusuka isicu sakho, because uyisicu sakhe. So I don't know why abo mama abaningi they tend to forget responsibilities wabo, ukuthi how deep and how far they go kubantwana babo, especially in teaching them izinto eziningi ngempilo, in showing them kubaluleke ezikukona konke ukuthi kumele bahambe kanje, baphile kanje, benze kanje, bahlele kanje izimpilo zabo. You know, abo mama, they need to remember ubuntlokokazi babo. They need to remember ubuqhozu nentshisekelo ne-authority abanayo over umndeni, over ikhaya, over abantwana, over everything. Ngeso wesifazane kumele athobe ngampela ngaso sonke isikhathi, athobele indoda yakhe, athobe futhi lapha ekhaya, but uyena owenza yonke into. Leli khaya li revolve around yena. Yonke into lapha ekhaya yenzeka ngenxa yakhe, yenzeka ngaye. Because mangekho mama kuyacaca ekhaya, kuyabonakala. Mangekho mama kubonakala ngezinto eziningi, kushoda ngezinto eziningi, but meka khona uhlezi kunayo yonke into. Especially ngiyakubona when it comes to mhlawumbe makuzoba umcimbi, mekhona umama, umcimbi uhamba kahle ngendlela eyisimanga.
Because umama ubonelela yonke into, ubonelela izivakashi, abonelela abasemzini, abonelela izingane ukuthi kumele igeze, abonelela ukuthi umnyeni wakhe udlile yini ukudla akuthandayo, umnyeni wakhe unakekele, abonelele yonke into. Nale nkathi umcimbi usahlelo uyena owaziyo ukuthi okay esikhathini esingaka kumele kube ukuthi sekuthengiwe ukuthi kube ukuthi kunokudla osekuthengiwe kwabekwa la kubekwa khona kustokwe, kube ukuthi ama drink asethengiwe, ubonelela zonke izinto umama. And that is why imicimbi ihamba kahle if kunomama, kunonkosikazi. Because they are the smartest people who see everything, who make sure ukuthi yonke into ihamba ngendlela right, yonke into ilungile, yonke into i-prepared. Izingane zi-prepared, izivakashi zikhona zonke. And I do not know ukuthi kwenzeka kanjani, yazi indlela abahlakanipha ngayo. Baze bakhumbule nokuthi yazi usibani bana khona ukudla kudlayo, khona ngakudli, khona ukuthi nokuthi hayibo usibani bana kawatholanga amakheke abantu basemzini mahamba. I don't know, they just remember everything. Uzumangala ukuthi bakwenza kanjani. They are so smart abomama. They are the one responsible for izinto eziningi. So emakhaya nakuba izinto kubantu besilisa okuyibo ababonelela yonke into and ekuyibona ekumele ba provide ngaso sonke isikhathi. Kodwa umama uyena okwenza konke ngoba ngaphandle kwemvumo kamama ekhaya izinto azenzeki. Uyena ngumgogodla, she's the backbone. Umgogodla omkhulu nguye onikeleza umshayeli ukuthi nangu umkhiye. Umshayeli ubanika ubaba, but umama is the one who gave ubaba ukhiye ukuthi okay ningahamba, okay ningenza ukuthi, okay baba sidinga ukuthi, okay baba sekushoda ukuthi. And the father becomes the driver ekushodeni kwezinto ukuthi okay lokhu kushodayo bese yakuthenga. Umama uyena obonayo ukuthi hayibo na impuphu isiphela baba kushoda ngempuphu. Hayibo nangu umntwana edinga icathulo baba, umntwana udinga icathulo. Hayibo kune school trip baba, ingane idinga ukuthi. Baba kukuthi umama ubona yonke into ekhona la ebese ubaba athathe ke imali ashone khona la makuthi ubaba uyothenga noma ubaba athathe imali anikeze umama athi no thatha imali, be responsible for zonke lezi zinto. Zithenge zonke ezidingakalani mi nale 1000 hambe uyothenga yonke lento zonke izinto ezidingekala la endlini, groceries and everything. So umama uyena ophethe isikhiye sayo yonke into ebese ubaba uyena kwezo decide ukuthi lesikhiye uyasithatha kube uyena o drive imoto noma sithatha asibuyisele kumama isikhiye athi no mama unga drive nawe because kuyenzeka kube kanjalo. Ngoba ni uhlakaniphile naye uyakwazi ukwenza lokho. So siyazi sonke ukuthi labantu especially mabeshadile baba into eyodwa, baba munye. Njengamanje akasasithatha isinqumo yedwa, nalo akasasithatha isinqumo yedwa, unless if mhlasimbe kuyinto engathi i-surprise or something like that. Asithathe isinqumo ukuthi ngifuna ukwenza ukuthi nokuthi nokuthi ekufihlakaleni enzele lo nalo enzele lo. But if kune something ehlelayo hlabahlalela umntwana ukuhlelelwa ini, bobabili sebethatha izinqumo esisodwa bavumelana ukuthi okay sihlela ukuthi sandise izindlu njengamanje, yazi ukuze sizandise asibekeni imali kanje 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 ngoba ngiyasebenza nawe uyasebenza, senze kanje ngoba ngiyasebenza wena usebenzi, wena umsebenzi wakho ukuthi ubheke ukuthi yini eshodayo, wena umsebenzi wakho you know things like that. Umsebenzi wabo ukuthi babumbane babe yinto yinye khona kuzokwakheka into, khona kuzowakheka ikhaya, khona lizokhula ikhaya, khona uzokhula umndeni, khona kuzohlezi kujatshuliwe ngaso sonke isikhathi. Mind you, I'm not saying ukuthi there will not be any problems, there will not be any challenges, there will not be any izinkinga lapho khona bezothikameziseka bobabili noma bezoxokoziseka, but ngaso sonke isikhathi kuzo zonke lezo zinto kuzomela bobabili bakwazi ukubheka, babuke, bahlale phansi babuke ukuthi okay yini edala ukuthi sixabane, yini edala ukuthi kwenze ku1 no 2 no 3, and they must look at the picture engaphandle khona bezobona ukuthi no imina inkinga, no iloya inkinga, no ilena inkinga, cause ngaso sonke isikhathi isuke ikhona inkinga somewhere somehow. But kudingeka ukuthi babe ne-level yokuhlakanipha ezoqhamuka kumama ezosho ukuthi no ngeke baba inkinga ikuwena, inkinga ikulosisi osebenza naye, uyena lo zama ukuthi abulale lo mndeni ngokuthi
njalo ngaso sonke isikhathi you are cheating naye kodwa azi kahle ukuthi ushadile. No baba, inkinga ikulomntwana. Lo mntwana lo akangithandi mina njengomama mncane. Uyena lo hlezi edala ingxoshonxosho, edala izinkulumo, engiqambela amanga, ekhuluma izinto ezingekho. No baba, inkinga ikumina. Imina owenzile iphutha. No, inkinga ukuthi ngaso sonke isikhathi kuzodinga ukuthi inkinga ibonakala ukuthi ilele kuphi, ilele kubani. Khona izolungiswa, because the most important thing ukuthi kube ne-solution, akube nesixazululo phela, because siyabona ukuthi na inkinga sibhekene nokuthi sibhekene nalokhu. What is the solution? Akumele singabantu sihlezi kuhlelwe enkingeni ngaso sonke isikhathi. No, there has to be a solution at the end of the day. There have to be indlela yokuthi ilungiswe phela le nkinga. Khona sobuyela sihlale ngokuthula, sijabuleni as a family. And umama uyena oba responsible for ukubhekelela bonelele khona zolungiseka zonke lezi zinto. So as I was saying ukuthi umama uyena obonayo ukuthi nazi insipho iphela, naku kumele cleanwe, naku kumele kube ukuthi, and uyena oza shout, hayibo balele bafile kanti abantu noma kulele nilele buphi ubuthongo, nilele bokufa. Uyena omele asho ukuthi vukani kuyavuka, kuyasetshenzwa manje, kuyacleanwa manje. Uyena onegunya lokuvusa ingane. Vukani, kuyagezwa, kuyaclean, kugezwe, kudliwe. And then abantu benzeke abakwenzayo ngosuku. But kumele yonke into bafundise, and abantu, thank you Holy Spirit. Into ebalekile omama sebelibala manje. Sebeyakhohlwa ukuthi ibona akumele bafundise ingane ukuthi mntanami kuyagezwa. Kuyachophwa, uyageza kanje emhlane, uyageza kanje inwele zakho, uyageza kanje mntanami kugqokwa kanje. Ibona vele bafundisa ingane zonke lezi zinto. Ingane, yes, at the age of 5 years, umsebenzi wakho njengomama ukuthi uyifundise ingane ukuthi zitshe ziyagezwa. Umsebenzi wakho njengomama ukuthi uyifundise ingane ukuthi uma ubuya esikoleni ayawashwa amasokisi, liyawashwa iphenti, iyawashwa ianda, liyawashwa ishirt, iyawashwa uniform. Uyawasha ubhaka, kuyawasha zonke lezi zinto. Umsebenzi womzali, umama, ukuthi ayifundise ingane ukuthi zonke lezi zinto ziyenziwa mntanami, so that ingane izowazi ama responsibilities ayo, ikhule yazi ukuthi I need to do this at all the times. And umsebenzi womama ukuthi ayimonithe ukuthi iyakwenza yini, iyawasha ngempela yini, ngoba ayazi ukuthi kuwasha kanjani, ayibheke, ayilandele, abheke ukuthi okay naku ngathi urobhile ukhola, abesethi buya uzophinda uzowasha futhi, athi shuka nangala, shuka nangala. Umsebenzi womzali. That is why isikhathi esiningi yazi kahle omama kumele ngabe bahlale emakhaya, ngoba umsebenzi kamama, umsebenzi wasendlini, umsebenzi wasekhaya awupheli. Number 1 kumele clean, kumele kupheke, kumele kuwashe, kumele move, kumele kuthengwe izinto, kumele kugross, kumele kwenze umsebenzi wasendlini awukaze waphela. Umama kumele ahleze khona, kumele ahleze ebhekile. Abheke ukuthi ingane ishoda ngokufunda ini, abheke ukuthi ingane ishoda ngokwazi ini, ishoda ngokwazi ukwenzani, ishoda ngokuthi izisize ngani. Umsebenzi kamama ukuthi abhekelele zonke lezo zinto. So ingane if ingakwazi ukuwasha izitsha, umama ekhona, umama une blame. Ingane na 10 years ayikwazi ukuwasha izitsha, umama is to blame. Because uyena kumele ayifundise ukuthi izitsha ziwasha kanje. Mayibona ingane ukuthi isirobhile isitsha, ayibuyise ayilande futhi athi phinde usuwashe futhi. Mayiwarobhile amasoko isiphinde uwawashe futhi. Mayibona ukuthi okay isancane ngempela, isiwawashilo kwesibili kodwa isahluleka, bese ke ayakwazi ukuthi ayiwashele yona because amhlophe kumele kuwashisiseke nani. But ingane kumele ifunde konke lokho. Uyena kumele ayenze ingane izimisele ngokuthi izenze zonke lezi zinto. Izimisele ngokuthi izilandele, ifune ulwazi ngokuthi nayo kumele ayilandele, ayifundise ukuthi kubaleka kangakanani ukuthi izazi zonke lezi zinto. Ingane zamantombazane kumele zifunde ukwenza izinto, but abazali abazifundisi manje izingane, abazitsheli amaqiniso, abaziyali njengamanje. You are the one as umzali who is responsible for teaching umntwana wakho. Not ukuthi abazali into engicabanga ukuthi ilindelekile kunini ukuthi ingane nje niyithenge lo amabhaza ama TV, iyohlalela iTV ingane ayazi nokuthi kumele
ingane kumele yazi ukuthi umbhedo uyandlula. Nengane zabafana same thing. Nazo kumele zazi the chores asemakhaya, nazo kumele ziwazi. Nazo kumele zikline makumele kukline. Nazo kumele iwashe makumele kuwashe. Nazo kumele ipheke zifunde ukuziphekela. Kuningi zonke izinto kumele ziyifunde ingane, kumele zizazi. At the age of 10 years ingane kumele ngabe sikwenza konke ekhaya. 10 years usukuthi ndala kabi lezo ingane because zikhuluma zino 4 years, zikhipha indaba engaka. So at the age of 10 years lo muntu usiyakwazi ukupheka irice, usiyakwazi ukupheka ifish, usiyakwazi ukupheka amazambane, usiyakwazi ukuthi aphose lapha athose. Usiyakwazi 10 years uyakwazi ukuwasha manje lo muntu. Ufunda grade 5, grade 6. Izitsha kawa ngiphathe izitsha. Because 6-7 years lapha ya usiyakwazi ukwasha isitsha. Kade waqala ukudla lo muntu lo. Semela akwazi ukuthi asiwashele isitsha manje. And omama ibona abanegunya lokuthi bafundise izingane. Ibona aba responsible ukuthi bafundise izingane all these things. So as I was saying ukuthi umama uyena obhekayo ukuthi sekushodani manje, yini kumele yenziwe, yenziwa kanjani, kulungiswe zonke izinkinga eziba khona ekhaya. And umama yazi uyakwazi ukubona into isakude asheshe ayihlelele. Like they are the one who in most cases remember lapha ama-birthday weingane. Asheshe atshela ubaba ukuthi hayibo asimhleleleni ukuthi simenzele iphathi, asheshe simhleleleni ukuthi simenzele ukuthi nokuthi. Not that I'm condoning those pagan holidays, pagan parties. I don't condone them at all. But I just want to bring the picture as an example. Ukuthi uyakwazi ukuthi ayibone into isaqama kakhulu. Asheshe ayihlelwe kanje, asheshe ayilungise ngale ndlela. So umuzi wakhe asheshe akuhlelwe ngale ndlela because uyazi ukuthi yini emjabulisa emzini wakhe, futhi uyazi ukuthi yini ayithandayo ukuthi ayibone. So endalweni yethu owesifazane wayekade vele engadalelwanga ukuphithiza ngezinto eziningi uma eseshadile, kodwa wayedalelwe ukunakekela ikhaya kanye nabantwana. Inhloko bese kuba yiyo ebhekelela izidingo ngokuzwa ngomama ukuthi yiziphi ezikhona njengamanje. Empeleni ngisho imisebenzi yasendlini miningi futhi ayipheli, so akwenzeki isandla sika mama singadingeki ekhaya nangelilodwa ilanga akwenzeki. Number 1 okumele hlezi clean. Because ngcola njalo. Hello, osofa kumele sihlale kubona njalo. Kumele behlezi be clean. All the things hlezi kushanela phansi, uhamba ngaphandle ulethe inhlabathi ngaphakathi, and then kumele kushanele dala idust, kumele idusitwe, kumele kusule ifridge, kusula yonke into, kusula amakhabethe, kusula TV, yonke into iyadusitwa, kuyasula, kuwasha ama-window angcola njalo, zinethi izimvula, ama-dust njengoba kunomoya, there's a lot of dust ingcolisa ama-window, kumele awashe njalo abe clean. Amakhethini hlezi ithintwa njalo, ikhethini kumele liwashe once in a while. Ifridge lithintwa njalo, angiphathi ke ifridge livulwa njalo, kuyakhishwa kuyafakwa. Ifridge kumele liwashe, kuphinde kususa ukudla kukhishele ngaphandle, kuphinde kubuyisele yonke into. There's always a need to do something. Hence that is why kunemsebenzi yamajalidi, because imisebenzi yasendlini ihlezi ikhona, ihlezi iningi. Emajalidini abelungu beze beqashe thola ukuthi unabantu abamsizayo ababili to wonke wabantu, because izidingo zihlezi ziziningi, ihlezi zizingaka. Kuhlezi kumele indlimuve, hlezi kumele kundluliwe, hlezi kumele korojiwe, hlezi kumele cleaniwe bathroom, hlezi kumele amakhabethe ekitchen kuyakhishwa, ukudla kuyafakwa, kuyasulwa, yonke into kuhlezi kumele kucleana, even globes cleana, yonke into kuyamuva, kuyakhishwa, kuyafakwa, ziyawashwa. Ingubo zokulala ziyawashwa njalo, amashidi, amaphilo, blankets, throws, zonke lezi zinto. Kuyawasha ingubo zokugqoka from amasokisi to underwears, everything. There's always a lot of tasks ekhaya. So abomama kumele behlezi bekhona, behlezi bedlala indima yabo futhi. Kumele hlezi kunokudla lapha ekhaya ngoba isisu asikweletwa.
So uhlezi kumele kuphekiwe, kumele kuhlale kuphekiwe ngaso sonke isikhathi. So if umama ehamba ngo-4 ekuseni abuye ntambama mhlasimpe ngabo 6, maybe mhlasimpe ngenxa ukuthi usebenzela kude, so uma ehamba ngo-4 ukhava u-6 emsebenzini, aphume abo 4 futhi ntambama. Uzophekwa nini lapha ekhaya? Kuzodliwa nini? Abuye emsebenzini athi ukhathele nje, umnyeni wakhe sekumele enze njani? Alale ngesinku. Izingane ekuseni zidle iparish, liphekwe nini? Sekumele avuke earlier, avuke ngo-3 apheke iparish. Impilo iba difficult, impilo iba nzima. Noma iy'ngane zodlala neseni kudliwa ama-cereal, emini zikudliwa isinkwa, buya esikoleni kuphindwe isinkwa. Ntambama futhi umama uyabuya uthi ukhathele kuzokwenza njani, kuphindwa isinkwa futhi. No, that's so ridiculous. Ubaba mehalela ukuthi adle imfino namhlanje, izodliwa nini? Uzoyipheka nini? Uzongabi naso isikhathi. Ubaba mehalela ukuthi adle ujeqe nobhontshisi namhlanje, uzosithatha isikhathi sokuthi awupheke mebhizi ehla enyuka. No, kuzodinga ukuthi abe la, kuzodinga ukuthi awuxove. Baba uhalela isitambu namhlanje. That is why manje sekwaba khona izinto instant stamp. Stamp esi-instant, nojeqe sebeyabhakwa manje. Fake lapha yawo, khukhumale manje, 30 minutes ekukhukhumele, fake lapha ku-oven sowubhakile. Because impilo bafuna izinto ey'sheshayo. So as another thing, umuzi kumele ukhule. Abantwana umama kumele abanakekele, kumele azale futhi. But abantu abanendaba nemali abanendaba nokuzala. Mina ingane zothi nje umuntu uqedile seku-right. Hello, umndeni kumele ukhule, kumele uzale, obomama bazale iy'ngane. Uthi ziyafika ku-10, ziyafika ku-20, that's a good thing. Iyona into efunekayo leyo. But-ke if generation yamanje kulandelwa kakhulu izimali, imfundo nani ezokutshela ukuthi hayi ngengane eziwu-2 nje u-right, uzozenzani iy'ngane ey'ningi, kumele uprevente lezi iy'ngane eziyindleko nani. Hayibo, bantu baNkulunkulu, akukho njalo. So another thing, umndeni udinga uthando, udinga imfudumalo kamama. Bazoyithathaphi if umama is always on business trips, kancane kancane uyahamba inyanga yonke angabuyi? Bazothathaphi lo mfudumalo? Because abantu abaningi bayitshela ukuthi yonke into ingemali lapha emhlabeni. Bacabanga ukuthi because they think ukuthi uma bethengelile izingane zabo lezi zinto, bona lokho abacabangayo abayifunela kona, then ingane sezi-right zidinga lezo zinto. Kanti cha, we are souls, bantu baNkulunkulu, simphefumulo. We just like to interact with each other, ngokuhlala ndawonye, sixoxe, sihleke, sibonde. Love is more important than technology. Because zonke lezi zinto ezikwenza usebenze kakhulu, izinto ezimayelana ne-technology, people, they work to have what? Phones. They work so much to have what? Laptops. They work so much to have what? Better life, better things, better whatever. It's more of technology, more of ubuthina, more of culture, more of ubuntu, more of uthando langampela lokuhlezi sibumbene. So if we were always going to be working towards izinto eziphathekayo, so nathi sihamba ne-technology, sihamba ngesikhathi. But akumele ngabe kunjalo, but kumele ngabe sihamba ngani ngothando, sihambe ngani ngobumbana, sihambe ngani ngokuhlezi sindawonye. So indaba enkulu-ke ukuthi kuleli khaya lapho ekhona umama, kube njani-ke? Nangu umama khona, unkosikazi. Kumele kube njani? Kumele kubonakale ini? Kumele kubonakale umuzi umile impela ngale nsikakazi, nangendima okuyiyo umama umele ayidlale. So ikhaya linomama ongakholwa lifile. I repeat, as I was writing this message, I was led ukuthi ngibhale in caps ukuthi ikhaya elinomama ongakholwa lifile. Lelo khaya lelo kuphelile ngalo, lelo khaya alilutho.
malinomama ongakholwa. Why? Because as I was explaining ukuthi umama everything revolves around yena, yonke into ihamba ngaye. So umama ongakholwa, number one, uzongabi nendaba nokuthi kumele azale, uzongabi nendaba nokuthi kumele anakekele iy'ngane, uzongabi nendaba nokuthi kumele atshengise uthando, uzongahloniphi, uzongamesabi emthobela umyeni wakhe. Because where there's God, there's law, there's rules, there's remembrance yokuthi yini elindeleke kuwena. Kunaleso sikhumbuzo leso la kunokukholwa khona, la kunoNkulunkulu khona. Because uNkulunkulu ubuzulu, iziyalezo, ukuphila impilo efanelekile ngaso sonke isikhathi. Because umuntu ongakholwa yena umuntu oyiphilela umathanda, ngithi yena umuntu ozenzela ngendlela athanda ngayo. But okholwa uyazi, okholwa ngokweqiniso uJesu Kristu uyazi ukuthi kumele abomama kumele abomzali, kumele azale, uyazi ukuthi kumele aveze uthando, uyazi ukuthi kumele athobeke lapha ekhaya, uyazi ukuthi yiphi indima kumele ayidlale, uyazi ukuthi kumele afundise, uyazi ukuthi kumele ahleze khona, uyazi ukuthi kumele adlale indima enkulu kangakanani, uyazi ukuthi uyena responsible for zonke lezi zinto are responsible for zona lapha ekhaya. So ikhaya elinomama ongakholwa lifile, because uzoba umama ozithandela izinto, uzoba umama njalo ohlebayo, uzoba umama njalo obabhizi ngezinto ezi-snacks ezingasho lutho. Liyafa-ke lelo khaya. Ngobani? Ngoba izingane ezikhulayo zibukela kuyena, izingane ezikhulayo zilindela kuyena. Because I want to promise you something, bantu baNkulunkulu. Ingane ihlezi ilindele ukuthi uma uzothini, ihlezi ilindele kuwena ukuthi ngalento engiyenza uma uzothini, uma uzoreact kanjani, uma uzongishaya, uma you know, ihlezi ilindele kuwena ngaso sonke isikhathi. The reason why lifile ingoba lelo khaya alizoqina esisekelweni esiyiso. Kanjalo nabantwana abazokhula ngendlela uJehova yalele ngayo ukuthi abantwana bakhule ngendlela eyoba ngeyabo, ukuthi nanoma sebekhulile bengasuki kuyo. Yebo, lelo khaya lingama impela indonga, because khona ukuhlakanipha nje kwalapha emhlabeni, ukuhlakanipha okugeneral kwezinto ezijwayelekile noma izinto ezilindelekile vele, ukuhlakanipha social. Lingama siyibona indonga ukuthi uzazinhle Nkosi yami, kupende kube kuhle, zikhule nani nani. Sibone ukuthi okay, idingo zakhona ezi-essential zinakekeleke. Because wonke umuntu uyazidinga lezi zinto, sonke siyazazi. It's general ukuthi kudinge ukudla, it's general ukuthi kudinge ukuthi kwakhiwe, it's general ukuthi kudinge ukuthi kuwashwe. Izinto ezi-general zonke lezo zinto. Kodwa uma Jehova engayakhi indlu oyakhayo, uyakhela ize. Lento ilahleka kakhulu ekuthenini umama uyena izingane zizwa ngayo like I was saying. So if engakholwa, zizozwana izingane kumama, zizozwa ukuthi kusetshenziswe imali kuphela, zizozwa ukuthi kuphilwe nje impilo kuphela. Because ikhaya lizokhula lezi sizolibona kuzoma nani nani, but ngaphakathi kumnyama, ngaphakathi kugcwele inkinga, ngaphakathi abantwana bakhuli ngendlela efanelekile, ngaphakathi akunakuthula. Because la kukhona uJesu kunokuthula, kunenjabulo. But la engekho khona uJesu akukho kwethaba. Kuzohlezi kuxokozela, kuhlezi kuliwa, kuhlezi ney'nkinga. Mhlawumbe inkinga zey'mali, inkinga zey'ngane, inkinga zani zezifo, whatever, inkinga zobufebe, kufetshelwane. Kuningi ongabhekana nakho. Ngoba umama akakhuleki, akanxusi, enxusela umndeni wakhe, anxusela umndeni, anxusele umyeni wakhe, anxusela abantwana bakhe, anxusele yonke into ayibiyele ngaso sonke isikhathi. So yonke into iyazenzakalela. Wonke umuntu wenza umathanda, wenza ngendlela yakhe lapha ekhaya. Ngobani? Umama akakholwa. Ngoba umama uma engakhuleki, uNkulunkulu nje was mentioning this ukuthi if ungazibiyeli ngomkhuleko, if ungakhuleki at all, ufana nomuntu ovula umnyango ebusuku abese yahamba yolala. Kungenzekana noma yini ingangena, noma yini ingakhaqa, noma yini ingacindezela, noma anything, because izobona lo mnyango uvulekile. Qede futhi ukhanyise ngisho ugesi.
khanyisa ugesi wena, vula umnyango. Yonke into ihambe ebumnyameni lapha emnyango izobona kuvuliwe. Izobona ugesi ukhanya ifuna ukuyongena kuleyo light leyo. So anything and everything iyabiyelwa abantu baNkulunkulu, iyanxuselwa, iyakhulekelwa. Ubiyela nguNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. But if you do not do such, if ungakwenzi lokho, ungazibiyeli, nanoma yini ingenzeka. If ungakhuleki, nanoma yini ingahlasela, nanoma yini ingakwihaqa, nanoma yini ingakudwengula. Ngoba uvulile umnyango, izongena inyoka. Izongena izofuna ukuzoyifudumeza engubeni. Ebese masiyifudumezile kwenzakaleni. Qofoze khona lapho. So, kubuhlungu kubantwana ngoba izinto eziningi vele, bazifunda babukele kubazali babo. Cause umntwana ofikela kubazali ngithi lapha emhlabeni. So, ekufikeni kwakhe, obviously, 100% reliant ekuthenini abazali yini ababayaleza ngayo. Barely ekuthenini uma wenzani. In many cases, ama-role model ingane zabesifazane emakhaya, ingane zamantombazane kuba omama. Ingane ibukela kumawayo yentombazane ukuthi uma wenzani, uphila kanjani, uhamba kanjani. Izingane ifisa ukuthi nami ngeke, ngiyafisa nje ukuthi mase ngimdala ngifane noma. Ngiyafisa ukuthi mase ngikhulele nami ngibe njengoma. Nami ngihloniphe ubaba njengoma. Because if futhi umama engamhloniphi umyeni wakhe, engamhloniphi ubaba, ingane nayo izokhula ingabi nandaba nobaba. Izokhula ingabi nendaba nomyeni wayo nayo makuthi isifinyelela lapho emshadweni. Izokhula ingabi nendaba nalutho. So ngaso sonke isikhathi we need to remember ukuthi umntwana wakho uzofunda kuwena mama. Uzofunda kuwena mzali. Uzofunda kuwena yonke into. That is why ngithi ikhaya la umama engakholwa khona lifile. Because nobaba igunya lokwenza izinto eziningi uthola kunkosikazi, uthola kumama. But if umama engakholwa, nobaba uzongasibona isidingo sokuthi aye enkonzweni, because abantu besilisa abaningi bayaka bangabi nandaba noNkulunkulu. Well, because abanye bazithembe emandleni abo, bazithembele ekutheni mangiyasebenza mina mangisebenza nje ngiright, yonke into ngithola la ngethu ukuthi uzami. Yonke into ngizuzele bagcina bakushendeza noma babone kungena sidingo ukuthi bazane basondelane noNkulunkulu. But if umama esondelene noNkulunkulu azana naye, uyena ozoqhuba bonke labantu. Uyena ozothatha istand sokuthi lalelani la ekhaya njalo ngosuku lokukhonza kulenga ingidi lapha emnyango. And iyalenga ngempela. Umama uyena onegunya lezinto eziningi. Uyena njengenhlokokazi onegunya lakho konke. That is why if engakholwa lelo khaya lifile kakhulu. And the one thing, abantwana mabekhula, bekhulela ekhaya elingakholwa, abazogcina ngokuthi bengakholwa kuphela, but bazokhula benza izinto ezingekho right empilweni, bazokhula benza izinto ezisinaks, because abafundisekile ngithi abana discipline. Bazokhula nje bazibhemele uma bethanda ukwenza lokho, bazokhula bazifebele uma bethanda ukwenza lokho, bazokhula baziphuzele uma bethanda ukwenza lokho, bazokhula nje baphila impilo engekho right. Because umntwana mekhula uzofunda afune nokuwakhe futhi uzofuna noku-excela phela. Because usekufundile lokho walana kithi sekufundile lokho afundise kona lokho akubonile, uzofuna nokuwakhe. Okuwakhe iloko azolideleka khona kokungafanelekile, kokungekho right. Because umama bekumele amfundise ukukholwa, bekumele amfundise indlela, bekumele amfundise iqiniso, bekumele amfundise ukuphila ukuthi kahle indlela yokuphila efanelekile, ekumele uhambe ngayo, ekumele ukhule ngayo, ekumele wenze ngayo, ile nale. But ngenxa ukuthi akakholwanga, ngenxa ukuthi akamazanga uNkulunkulu, abantwana bakhe ilabe lahleka khona. That is why ikhaya lingenamama othanda uJehova, so enomama ongamthanda uNkulunkulu lifile ngaso sonke isikhathi.
ngoba la ekhaya uzenzela umathanda. But ikhaya elikholwayo liyahlonipheka. Ngokukholwa kwamama nje liyahlonishwa. Ngisho kuthiwa ubaba uyaphuza noma ubaba umuntu oziphatha kanjani kanjani, but ave sihloniphe isikhathi sonkosikazi. Akave mhloniphe unkosikazi okhulekayo, akave mhloniphe futhi naye ngelinye ilanga ubaba ugcine seholeleke selidekile ekuthenini yazi angeke ngimlandele umama, angeke ngenze kanje kanje kanje. Because abantu baNkulunkulu into ekumele siyazi siqonde kakhulu ukuthi ngomkhuleko kusolveka zonke izinkinga, ngomkhuleko kwenzeka yonke into, ngomkhuleko qaqeka wonke amafindo, ngomkhuleko kubopheka konke, ngomkhuleko kuyabunjwana, ngomkhuleko kuyaqaqeka konke obumnyama, ngomkhuleko kuqaqeka zonke izibopho, bonke ubuthakathi, ngomkhuleko uhlezi kunokudla, kuhlezi nakelekile lapha ekhaya, ngomkhuleko izingane ziyavikeleka ezikoleni, ngomkhuleko kwenzeka izinto ezinkulu. Hence that is why there was a period of time, a year in time lapho khona kwakushawa kakhulu omama ngokufa ngezifo. I think it was 2021 kushonwa njalo omama emakhaya. Uthi yazi sekushone ba umama khona, nalapha kushone ba umama khona, nalapha kushona kakhulu omama because kuyaziwa ukuthi ibona izinsika ngampela eziqinile. And omama bakwazi ukubamba ikhaya, balibambe noma baba bengekho, babambe abantwana, bababambe noma baba bengabafundi bengenandaba nabo, bababambe, babakhulise, babafundise, babagqokise, babenzele yonke into bengama single parents, single parents abantu besifazane, bayidlale yonke indima. Ingane ingazizwa nokuthi iyamdinga ubaba, ingazizwa nokuthi iyadinga lolu yathando likababa, ingashodi ngalutho because umama adlale ububaba nobumama emntwaneni, adlale ubudoda nobunkosikazi emntwaneni, adlale yonke indima. Because umama uba yonke into, uba ngudokotela lapha ekhaya, ayilapha ingane mayigula, ayichathe, abe kuthisha ayifundisa ingane indlela okuyiphatha, indlela okuhamba, ayifundisa ingane ukuthi kuyagezwa, kuyenziwa ukuthi nokuthi kukhulunywa kanje. Abe isitolo kumntwana ngokuthi ayinikeze yonke into ayidingayo ingane, ayithengele konke yonke into umama. Abe ibhenki futhi ayibekele imali, ayinikeze imali iphathe care esikoleni. Makumele ihambe nesikole ayivukuze umama imali azayithole. Abe konke abe yikhamfatha mayikhala ingane beyikhala esikoleni, beyikhalisa nani ayiduduze, ayishushuzele. Mayidinga usizo ayibhalise ama-homework, umama udlala yonke indima, akalekho indawo. It's unfortunate njengamanje ukuthi omama they are too busy. They are too busy for abantwana babo, they are too busy for imndeni yabo, they are too busy for everything. Ngaso sonke isikhathi. It's very, very, very unfortunate. Kodwa kumele ngabe kunjalo. Kumele ngabe omama bahlezi bekhonela abantwana babo, behlezi bela, behlezi beseduzane, behlezi bebasiza, bebanakekela. Because indaba ikakhulukazi esebantwaneni bantu baNkulunkulu. Because ibona abafundayo, ibona ababukayo, ibona abazothi futhi ngaba kubonile kugayeke kusasa ukuthi lizoba njani. Sorry. Because they're the next generation. Ikusasa lilele kubona laba abakhula njengamanje. Bonke labo 5 years abakhula njengamanje, 10 years from now ibona bazobe bephila impilo. Ibona kuzobe kubonakala ukuthi kwenzakalani emhlabeni ngama behavior abo. So bomama, inina izinsika, inina abafundisi, inina izinsika, inina abagcina imndeni, inina abahlangana abakwazi ukuhlanganisa. Umama yena ukwazi ukuhlanganisa bonke abantu ngokuhlakanipha kwakhe. Ahlanganise zonke ingane zakhe from kugole, from zonke lezi ndawo azihlanganise zonke. Whether mhlawumbe sebexatshene bekunjani, abahlanganise abafihlele bonke. Athi woza cela uzongibona, nalo athi woza uzongibona. Nalathi uzongibona, ababize bonke bengazi ukuthi bazohlangana bonke la bese yabahlanganisa siya.
nibangani emthethweni? Kungani nenza kanje? Kungani ningathandani? Ahlanganise iy'ngane zakhe, azenze ibumbane ngothando. Abuyise lelo thando, abuyise lelo gqozi, lelo ntshisekelo. Uyena okwazi ukubuyisa yonke leyo nto, umama kuphela. So ikhaya libiyelwe ngoJehova kuphela. Leli-ke labangakholwayo libiyelwe ngoba? Libiyelwe ngamadlozi? Libiyelwe ngani? Thembele odokotela ukuthi masigula sizoya eklinikhi? Iyona ndlela libiyelwe ngayo, kuphelele lapho. Ingakho imindeni namakhaya eshawa kanjena, ngoba omama abalindeleke ukuba yizinsika emakhaya ngemikhuleko, ngokunxusa, ngokuhlangana nomama, mama bolesine, omama bolesithathu, kukhuleke ngampela, abasakwenzi lokho. Bakushaya indiva lokho, bakushendezela lokho, bakuvelaphela lokho uma kuthi bakuvelaphela. Because omama ibona abamele babeke yonke into enkosini. Umama ebeke zonke iy'ngane zakhe nga-one nga-one, because uyazazi zonke. Uyazi ukuthi le inenkinga yatshwala, uyazi ukuthi le inenkinga iyi-slow lena esikoleni, uyazi ukuthi le inenkinga yokuthi nokuthi, le inenkinga yongahloniphi. Omama ibona bona bayibeke zonke lezi nkinga enkosini. Le ngane ingane yami iyagula, cela niyikhulekele. Le ngane yami inenkinga, cela ibona bazazi zonke lezi zinto. Emndenini wami sinezinkinga, umnyeni wami uyangishaya, sinezinkinga, siphelelwe ukudla njalo, sinezinkinga, imali asiyazi ishonaphi, sinezinkinga. Omama ibona ababona zonke lezi zinto ekumele bazibeke enkosini, bazinxusele njalo mihla yonke. So umama mengakhola, ikhaya lilimele mani, lifile yazi. Abantwana abazokhula kahle nje yazi. Bakhulekele abayini babo, bakhulekele amagceke abo, bakhulekele imizi yabo, bakhulekele ukudla yonke into. It is their responsibility ukuthi bayibeke enkosini ngokunxusela. Bazikhulekele nabo uqobo, because they need to be always at a strength. Nele bahlezi besemandleni ukuthinini bakwenze konke, bakutshwathe konke, bakuthwale konke. Bese bekuthwala bekuhambise kuJehova. uJehova bese kuyena-ke uzoqaqa wonke la mafindo. uJehova yena uzokhulula kukona konke loku bunzima. Baqhube wonke umuntu, kuyaqhutshukiwe enkonzweni. Bagade futhi wonke umuntu ukuthi udla kahle yini i-diet. Uyena umama responsible, because bathi kuyayithweni umthakathi usekhishini, angithi umama uyena ophekayo, right? Uyena umthakathi. I-health iy'ngane zakhe nomndeni wakhe iphethwe uyena, isezandleni zakhe, isentendeni nezandla zakhe. Uyena uhambe yothenga lapha, athenge zonke inhlobo zama-spice, lonke uhlobo lamafutha, athenge lonke uhlobo. Uyena odecide ukuthi la ekhaya sithenga ama-veg, la ekhaya sithenga ama-fruit, la ekhaya siphila kanje. Uyena responsible ukufundisa umndeni wakhe ukuthi la ekhaya awudliwa ushukela kangaka, la ekhaya kudliwa ama-veg kakhulu, la ekhaya kudliwa kanje, i-diet yala ekhaya ikanje. Uyena responsible umama for i-diet yala ekhaya. So ukugula kwey'ngane kuphethwe uyena, ukugula kwamyeni wakhe kuphethwe yena, ukugula kwakhe uqobo kuphethwe yena, ukuphila kwabo futhi kuphethwe yena, ukuphila kwey'ngane kuphethwe yena. Uyena omele afake iy'ngane ekutheni kudliwa ama-veg, kudliwa ukuthi ingane esikoleni uma iphathe umphako ziphathe ama-fruit. Njalo ingane ixinwe ngama-chips, ixinwe ngama-chips ingane, njalo ixinwe ngamakhekhe, ixinwe ngamakhekhe ingane, njalo ixinwe. No, fix the diet for umndeni wakho, khona umndeni wakho uzokhula isikhathi, uzokhula, uzohlakanipha futhi. Because sonke siyazi ukuthi ingqondo yakho kumele ihlezi ihlakanipha ngokuthi udle kahle. Ingane futhi umama azi ukuthi ingane iyakhuzwa uma isithanda ukudla izinto ezingekho right. Njalo imali ekhere ingane enikezwe yona ithenga amagwinya, ithenga izinto ikhuzwe ingane, idle kahle. Nobaba umyeni wakho emsebenzini uzothi uvula isikhaftini esinjani enonkosikazi, phakathi kwama-colleagues, phakathi kwezisebenzi, zazi kahle ukuthi unonkosikazi, uzovula isikhaftini esinjani. Asiphathe isinko esigcotshe ujamu, ukhona umama.
ukhona ukumnakekeli, esebenza, kumele ngabe uthenga igrosa. Because abanye they're so ridiculous ngale ndlela ukuthi they do not buy izinto ezi-essential ezifanelekile ezilindelekile. Athe kumele uthenge igrosa ezolasta, bezothenga into ezimnandi. Ngokuholile ubaba ukuthenga oma-pizza, wakuthenga oma-burger, bese igrosa ilaste 2 weeks, ingabisalasti inyanga yonke. Kubusiwe phela, kwabuswa kwapepenyuka, kwadliwa kwamnandi kanjeyana, akusalasti-ke manje. Ayithengwanga izinto ey'balulekile neziyisidingo. Be smart, bantu bakaNkulunkulu. Mama, zazi indima yakho, zazi wonke ama-responsibilities wakho, because wena unegunya, wena une-authority ngaphezu kwayo yonke lento, ngaphezu kwayo yonke lempilo, ngaphezu kwayo yonke into eyenzekala lapha ekhaya, ngaphezu kwayo yonke into eyenzeka kubantwana, ngaphezu kwayo yonke into eyenzeka kumyeni wakho if you are married, ngaphezu kwayo yonke into eyenzeka kuyona, kukona konke. You are the one responsible. Unegunya, une-authority, uyinsika, iba yinsika ngampela. So ngoJesu sifumana ukuthula nenjabulo engapheliyo. Akekho umuntu ongakufisi lokho ngomndeni wakhe. Akekho umuntu ongathanda ukuthi umndeni wakho uhlezi ujabulile, uhlezi unokuthula. So you can only get that ngoJesu Kristu. That is why if ungakholwa, akukho ukuthula kuleli khaya, ayikho injabulo leli khaya. Phela kube le njabulo nje makuphelile ngaleso sikhathi, mhlawumbe makukhishene nani nani, phinde futhi kubuyela back to inkinga, phinde kubuye back to uxokozela, back to uxabana, back to ukwalana, back to ukuhlukana, back to whatever. Ngenxa yokuthi akekho uNkulunkulu. And as ngoJesu siphinde sinqotshelwe izifo, siyanakekelwa, kubhekelelwa zonke izidingo zethu. Because uma ukhulekile abantwana bakho uyababiyela ngithi, phinde badle kahle, baphinde bahambe kahle endleleni. Yini ezobagulisa? But uma ungakholwa awubabiyeli, kudliwa nanoma yini ingxavu bahlezi bephethe umkhuhlane. Badla nanoma yini bazophatha izifo, amazinyo, diabetes, kuningi. Phathe ikhanda lokuthi ingane idle kakhulu ushukela, idle kakhulu whatever ephathisa ngekhanda, phuze kakhulu drink, kudliwa kakhulu inyama, sekuphathwe ubaba oyo like ekhaya sene-gout. But if uNkulunkulu uzo understand ukuthi i-diet efanelekile ile, uphile kanje, phinde futhi nizinakekele ngendlela efanelekile. Makubanda iy'ngane zigqoke ifudumale ukuze ngaphathwa imikhuhlane. Makushisa kugqoke kupholile, khona ama-temperatures ezohlezi ehambisana kahle ne-weather, ehambisana kahle ne-environment, ehambisana kahle nangaleso sikhathi nezinto ezenzakalayo ngendlela ekwenzeka ngayo ngalowo mzuzu. Sikubhekelela izidingo zethu. Uma unoKristu, izidingo zakho they are always looked after, because ngoKristu uhlezi ubiyelile umsebenzi wakho angithi. So izidingo zakho uzohlezi zinakekelile because you always have everything you need. ngoKristu uhlezi uyibiyelile imoto yakho, so izidingo zayo zihlezi zinakekelile. You always gonna have petrol, uhlezi unako konke, because yonke into i-right emsebenzini, yonke into i-right. Ngokuzibiyela ngani? Ngokuthi kumele ukhole uqala mama. So ngisho ngathi umama uyadlula emhlabeni, nawe umzali, sorry, ngisho umzali uyadlula, ngenxa ukuthi ingane zakhe uyishiya ifundisile isiphephelo seqiniso, nesihlangu esiyiso. Lezo zingane azesweli lutho, noma kunini empilweni yazo azesweli lutho, zinako konke. Yabo umuntu oJesu empilweni yakho, you've got everything. Awudingi imali, awudingi lutho. Why? Because unokuthula nenjabulo. You are the richest person in the whole world. Unako konke, ukwedlula konke. Uma unobani? Uma unoJesu. So ifa elikhulu ungashiyela abantwana bakho uma ungumama. Elikhulu ifa elokwazana noKristu, elokukholwa. Ngaleyo ndlela
abazali abazazi futhi bazikhumbule ukuthi kungumsebenzi wabo ukuthi abantwana babo bakhule ngendlela. Umama makabe insika ngokukholwa. Iba insika ngokukholwa, iba umama okhulekayo. Khona umndeni wakho uzokhula ngendlela efanelekile. Khona umndeni wakho uzothola yonke into oyidingayo. Khona umndeni wakho uzoba right. Aqondise umuzi wakhe, aholele ezindleleni ezilungile. Umsebenzi wakho ukuthi uqondise umndeni wakho umama. Umsebenzi wakho ukuthi uqondise iy'ngane zakho. Umsebenzi wakho ukuthi uqondise yonke into. Because you're the one on the authority over everything. You've got authority over imali yala ekhaya. You've got authority over abantu abangenayo la ekhaya abaphumayo. You've got authority over izingane zala ekhaya. You've got authority over umyeni wakho. You've got authority over everything eyenzeka la emzini wakho. Mokhona into ongayifuni, awuyifuni. Xosha. Mokhona into oyifunayo uyayifuna, landa. Mina ngithi landa uKristu ahlale nawe. Abe ukhiye. Abe indlela enibumbana ngayo ningumndeni. Abe glue yokunibamba wena nomyeni wakho nibambane kanje. Abe sihlangu enibambelela kuso ngaso sonke isikhathi. Bese niphila impilo eqotho. So ngaleyo ndlela uzobe uyidlalile uqedile indima yakho. Andizobongeka nasemazulwini. Ngoba ububekelwe bona ukwenzile. Wedlala indima yakho, wenza umsebenzi wakho njengomama. Unakekela umndeni wakho. Ukhulisa ngendlela eyiyona ukuthi noma sukhulile abantwana bakho bangasuki kuyo, umnakekela umyeni wakho. Ngoba wenza isifungo sokuthi ngempela umthanda ebuhleni nasebubini. Wokunakekela konke umuzi wakho. Because wena responsible for wona. Akekho umuntu responsible for umuzi wakho mama. Uzothina uzoqasha ihelper. Naye izosebenza ngoba nakho izofuna imali. But umuntu responsible wena. Umuntu wena. So uzobe uyidlalile indima yakho lapha emhlabeni. So asihlale sesaba uJehova so that sizofunda. Umana ukuhlakanipha kokunakekela uqondise umuzi wakho. So umama akasabe uJehova kunezofumana ukuhlakanipha kokunakekela nokuqondisa umuzi wakhe. Ngoba ilokho ukulindeleke kuye. Ngoba ilokho okumele akwenze. Ngoba ilokho okumhlalele. Ngoba unamandla okukwenza lokho. Nkosi nje ibe nani. Lo nje umyalezo uNkulunkulu ade utshala kakhulu ukuthi udlulise ukuthi omama ibona abane-authority. Uwena unamandla ukukhipha izinto ongazifuni, ukugcina izinto ezifunayo. Uwena olindelekile ukuthi la ekhaya kube clean, la ekhaya kuphekwe, la ekhaya ingane ikhule kahle, la ekhaya ingane zazi uNkulunkulu. Ngoba sonke simele umazi uJehova. Sonke simele ukukholwa. Sonke simele umbuso wezulu. So umama uyena okumele azane noNkulunkulu kuqala so that izokwazi ukuthi nezingane zazane naye. Otherwise if engamfuni uJehova nezingane zizongamfuni vele. Iyiphi indima azobe eyidlalile ngaphambi kwaNkulunkulu? Iyiphi into ezobe ithabisa izulu ngoba umama bakhe lapha emhlabeni? Iyiphi into ezobe ifundisile abantwana bakhe? Iyiphi indlela azobe ifundise bona ukuthi noma sebekhulile bangasuki kuyona? Iyiphi? Ayikho. So bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi sihlezi sazi ukuthi umsebenzi wethu, umsebenzi wakho njengomama ukuthi udlale indima yakho. Umsebenzi wakho njengomama ukuthi unakekele umndeni wakho. Umsebenzi wakho njengomama ukuthi uqondise. Umsebenzi wakho njengomama ukuthi uthobelele umyeni wakho. Umsebenzi wakho njengomama ngoba konke revolves around wena. Nkosi nje ibe nani. Ngibusise kakhulu. Ngimhlenge bomama. Umsebenzi wenu dlalani indima yenu. Phelele isicebo laNkulunkulu. Yenza ukuthandekayo nokuzonithabisa nina uqobo. Ngoba konke kulele ezandleni zenu. Philele inkosi. Ukuhlezi nenza intando kaNkulunkulu.
Asibe nani nje ngibusise kakhulu. Ningakukhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Sacela nje dlulise nje lamazwi nakwabanye bathole ukusizakala nokuphulukisa ngaso sonke isikhathi. And ezinye izinkundla zokuxhumana khona nje ku-TikTok uLihlithemba, Facebook Lihlithemba Mzobe, and Instagram uLihlithemba Wendy Mzobe. Nkosi nje ibe nani, niqinise, nibumbane, nithandane, ngoba ilokho nje kuphela esikudinga singabantu. Sidinga ukuthula nenjabulo, ukuthula nenjabulo. Masinalokho siphelele. Abantwana balindele nina-ke bazali ukuthi nidlale indima yenu. uNkulunkulu ulindele nina ngoba umthembile. Nkosi ibe nani, busise.